afika kushaya noma abanye bayadutshulwa nje abanye abanye bayashona abanye bayasinda so zonke lezo zinto uyibuka ngamehlo akho zenzeke eduze kwakho manje uhlala ube nokuzisola lapho uthi yabona ngabe ngcono thiwa ngcono mhlawumbe ngithi noma ngibhema mawuthi ngcono mhlawumbe ngikuphi ngingale ekhaya ngivuka ekhaya ngihambe ngiye lapho ngiphinde ngibuye ekhaya ekhaya at least safe kodwa nakhona futhi kubuye nale nto leyana futhi eyenzeka futhi yabo ukuthi ngaye ngalimala futhi ngilimala khona ngale ekhaya sengibhema uphinde ube nokuzisola kabe usayingeka enye indlela ngcono ngithi ngizama ukuyeka yabo kuyona le ndlela leyo ungayitholi isolution yayo ukuthi ungasolve kanjani ukuthi uzame ukuphuma lapho bona akulula kona njengoba nje ngikhuluma nje nawe ukuthi umuntu nosukuphuma edrugsini kuthiwa kunzima kuthiwa kunzima kunzima ngoba angithi yabona mungakabhemi ngeke ngize ngikwazi ukuthi sibhekane nje nesixoxa nje besixoxa nje lana ngoba ni mina ngikhulume ngami ngikhuluma ngomunye umuntu mina lengeze ngibe ne-anger mina ukuthi mengikhuluma nomuntu lapho umuntu ngisho noma ngabe sikhuluma kahle kodwa mina kube ngathi uyangilwisa ngokuthi lapho kusuke ngidinga lona manje lento iyakucontrola lento la kodwa angithi yabona mangabe ngilidinga engase ngalithola ngaso isikhathi leso futhi yo manje lento ephusha umuntu ezegcina eyontshontshwa manje immediately eqeda ukubhema ayisole phela iyabuya phela ingqondo phela manje nake ngifunwa abantu ke manje ngoba phela vele ngisivele uya lapha usunganandaba nokuthi uzofa laphayana noma uzolimala usunganandaba mawuthole nje lento yena kusuke kuphelile hayi ukuthi ngoba uyithola manje mhlawumbe enyusi uyoyifune ngonyaka ozayo eduze futhi uzobe uyifuna uyayispend imali mhlawumbe la mhlawumbe ku-1000 ngosuku ngoba phela ziyabiza phela kodwa-ke but akuzweli loko ngokuthi angisisuku lokho nithenga kancane lokho nithenga kancane mhlawumbe uthenga mhlawumbe kwamina yabo nje mina mangihleli phansi ngishaya isikhefu sami isikhefu sika-120 engisishaya engivuka ngasekuseni lo 120 lowo ngisuke ngizohlanganisa khona ekuseni futhi kuyikhona ngikwazi ukuthola isikhefu inkinga le kunzima phela edragini akulula idrag libiza lidlula ukudla ngiyangibona nje mangicoshile ibrem ngaqona phansi la ukuthi hawu ubuka ilips zokudla kodwa hayi ngeke kona ukudla kona kuyabiza kona kodwa akubizi njenganedrag akubizi njenganedrag idrag iyabiza idrag zinqunywa amakhanda yiyeke nina bendlondle nophapha ekhanda kamenzi nabakawulalele lo muntu omemezayo omemeze ngathi yakhala uyalila uthi igula likajama lichithekile nina bakambhudu bomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo limhlabela imbheduleni nina bentu lebande ngodonga kwelakithi kabhekuzulu ngiyabingelela enhla nasezathi lo bingelelayo ngoprofessor ngewamkhize ndabwa phansi kwanongoma esigudini sakabheka umthetho ngasohlangothini lakamandlakazi uma ngabe yaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu le oyethamelo yingozi how I ended up in drugs okuhlelo olungaphansi kwesitebele iMP TV1 lapho silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ngempilo ababhekene nayo emgaqweni madoda nangaphansi kwazi izidakamizwa uma umuntu wesilisa ungayithola usumuntu obamba inkunzi ogcinela ekuboshweni uma umuntu wesifazane ungagcina usuyithola umuntu odayisa ngomzimba ugcina usuyithola usuyisulu sabantu abaganga ngabantu abadayisa ngemzimba so angicabanga ukuthi kunomuntu oyifisa esesimene esinjengaleso bafowethu nginenkinga ngoba ngikhuluma lapha umoya wami kawumuhle
kunabantu abathatha inamba yami yakwa Vodacom le WhatsApp ngayo bayihacka kodwa ngikwazi ukuthi ngiyeka Vodacom bayibuyisa kumina. Inkinga esenginayo njengamanje uWhatsApp awukhona ukubuya ngoba uWhatsApp ungakhona ukubuya nje bawuprotecte ngo 2-step verification bafaka i-email yabo, so noma inamba isibuyile kumina bafike bengisendela i-verification code abaka WhatsApp kodwa bese kuthiwa I must go to the email ekuyiyona engiyifakile for 2 steps. So lapho kwenzakala ke shothi kumele i-message bayithumela kule email efakwe laba abantu labo, so kuzoba nzima ukuthi uWhatsApp uphinde ubuye ke. Ngakho ke bafowethu ngizonitshela uWhatsApp mawusubuyile ke mpathi ngiyatholakala mawungifonela, ngizonitshela mawusubuyile lento abantu ngisolutha umuntu ofuna ukuphazamisa lento engiyenza ngoba ayikho into ayenzile and shuthi ukube i-social media yami no YouTube wami kule number ngabe ukwazile ukuthi akuthatha akushuthe down konke ngoba nakho uWhatsApp sewuthathile. So uyabona ukuthi ushuthe down maqede naye wangawusebenzisa, not that ufuna ukusebenzisa uyangiphuca. And into ebhlungu kakhulu umuntu okhuluma isiZulu esipure lo yenzile lento, umuntu owumZulu. Angizukuqamba manga ngithi umuntu oyishangane noma ngithi umlungu noma iNigeria, cha umZulu, umuntu owumZulu ngikhulumile na isiZulu ngambuza athi bafu le number ngoba ngisiza ngayo abantu uyenzelani lento. Ngesikhathi sayithathile inamba yama Vodacom ngithema ngifonela wayi-answer ngathi bafu le number ngisiza ngayo abantu lento yenzayo uyenzelani, uyenzelani lento yenza uba le number ngisiza ngayo abantu, uhlulekile ukungiphendula. So abantu bafowethu balwisana ngayo yonke indlela nalento engiyenzayo. Bafowethu lento engiyenzayo ngizama ukusiza ukuthi kunqanda ukubhebhetheka kokungena kwabantu ezidakamizweni. So bafo uma ungabingelela lapha ekhaya ubazisa ukuthi umfoka bani udabukaphi and wawela kanjani ezidakamizweni ungasilandisa uthini bafo. Okay, ngibingelele. Hayi ungakhulumi necamera uzodideka, khuluma nje bathi ukhuluma nami. Ngingele bafo lo uhleli phambi kwakho umuntu noSimpiwe. Yeah. Isibongo kaGumede. Awu phakathwa. Yeah. Uyeye. Yebo. Okay, ukusuka uqala kwami ungena ezidakamizweni. Asiqaleni lapho mina ngikhulele kuthini mina. Impela? Mina ngikhulele kaNongoma esigodini sakabheka umthetho ngifunda ebheka umthetho primary school. Bengumfundi onayo impendulo kathisha. Inkinga bengihlupha wara ukhula nayo kayishano ke. Yeah. Okay. Mina umzalo kwami ngizalwe eMsinga. Yeah. Kodwa ukukhula ngikhulele kuphi endaweni esempusheni. Yeah. Ukufunda kwami ngifunde kuphi iDlozi ngasuka khona ngahamba ngaya kuphi eForeign High. Yeah. Lapho ngiqale khona ukuzwana lapho ngiqale khona ungena ezidakamizweni ngiqale ukungena e-high school kwa-standard 6. Yeah. Okay, webafu ngifuna urelax ngoba sekubonile ukuthi indoda enamalimi. Yazi mawaqala wathi ufuna ukuconcentrate ukhuluma mawunamalimi akubamba kakhulu. Awuqala ukungixoxela. Kuyiqiniso yini ukuthi umuntu onamalimi unenhliziyo encane uyashesha ukucasula? Uyashesha ukugahla. Hayi, abaqala nabo. Abaqala izinto ziyashintsha phela njengoba nje namafoni nje izinto nje isikhathi samanje kusasafana. Nabantu nabo bayashintsha. Kanti kwakusuke kwenziwa yini ngoba phela kuthiwa yabona umuntu onamalimi manje uvele ethi ufuna ukukutshela vele inyanye vele akhiphe. Umuzoqethelela akuhlali kahle kodwa bebhathi akusekho ayisendele into ukuthi engase umuntu ngedena umshaya umuntu. Kuwe kwakwehlela. I know ngikhathi ngisakhula ngila ku-age of usonje bencane bami shutha kuze ngoba injeke nje sengila ku-age of 21. So like empilweni yakho uba umuntu onamalimi like angisho ukuthi ukukhubaza akusiyona mhlawumbe into ekuphazamisile mhlawumbe nje ekukhuleni kwakho like into engathi isici kanje. Hey kona abantu phela abantu uyabazi phela abantu vele ngeke uze unganduzane abantu akusokali ke nase. Yeah. So ekhaya ukhule uhlala nobani, ukhulele esingaphathi kwesimo esijani?
ubuye ingane enjani khona? Ukukhula kwami ngikhule ngapha esandleni sikagogo umama. Yeah. Ugogo Umama. Okay. Uma akasekho uma. Yeah. Yebo. So wena ukhule vele uma wakhe ngasekho phambi kwamehla. Angimazi kahle ngisho singabe kanjani angimazi kahle. Okay, so wena amehla akho avulekele gogo. Yena umuntu okhule wazi ukuthi yena mama. Yebo. Yeah. So ukuthola nini ukuthi yena kahle kahle intombi endala akuyena umama? Lokho ngikwazi ngo-19 like sengisho ukuthi wena ubusu ngakanani ekukhuleni? Ekukhuleni mhlawumbe bengino 10 years. Lapho kodwa. Konke ngifuna understand phela yabona abantu bakudala wona bafo. Ngoba kodwa kuyinto efihliwe. Yeah, beyifihlwa lezo uvela kwayo ivela izwa omunye umzala wami. Cabanga abantu abadala bayiprotectile isizovezwa yihlo ngandlela. Umzala wethe ukukhula okuyena ongifundisa kona ukuganga yabo. Yeah. So uma ukutshela kanjani? Kusho ungitshena engitshena nje ezengitshena nje ongisukela sisaba nokuxabana yabo. Yeah, how saba nokuxabana naye sibanga i-toys. Yeah, i-toys angasho sinama toys yabo. Yeah. So manje kukhona i-toys esesithanda sobabili yabo. Yeah. Manje kanti yena uzosaqala yena yabo. Ngimbosa iphezweni toys ngithi hayi mase lapho ngisho nami ngamhluthi. Hayi nongamhluthi ngesikhathi esuka egijima endlini ngilithathe mina ngilifihle. Mengilifihla uyaza alisekho kanti ngikhohlwe ukusasa leli ebede ngilidlala mina. Yeah. Sengilishiye la ekade eshiye khona lakhe. Yeah. Sekusele lami lapho mina sengiphethe lenye mina. Mase lapho sixabana lapho alibuze lapho hayi ngika ngiliphike ngoba uyena vele ngifundisa yini ukuphika vele. Sengiyenza yena usikhothela hlahla. Lapho sixabaneke lapho ke sixabana lapho ke mase lapho aphume umntwana ubani ugogo kodwa ngibiza uma asini kwenze njani hayi lapho into nesixabana lapho silo lapho sibamba ngesandla lapho silo nje ngempela yabo. Yeah. Naku siqhamuka legama lokuthi ethi abakusiyena umawakho lo ugogo lo umawakho nanje lapha yana yabo. Then lapho ngidene mina ngabe ngiyakuyena uma ugogo ngiyakuyena yabo. Akho kangithulisa igogo lapho angithulisa manje singiyakhala phela nemntela phela yabo manje phela ngithenga singiyazama ukunwantela kanti nginontela egatsheni elithambile ukuba nami ngihamba ngayiyena ugogo angithulisa igogo ngihlale phansi ke lapho ugogo manje ugogo uzama ugogo ukuthi uyisusa lento leli gama leli uthakuyena uma uzama ukulisusa samina yabo. Yeah. Then lapho mina lagcina langena kanje lo gama lelo mina ngagcina sengikuthole lokho sengikuthole sengikhulile leke lapho ke. Hey, ngangino kodwa ngangino 18 ngoba ngakuthola lokho sengiqedile isikole ngoba ngifuna isikole ngina 17. Futhi ubumuntu ohlaniphile esikoleni. Ngeke ngisho kanjalo. Nakho usheshe uphuma. Mina ngaphuma nentshayibe mina. Wathi omunye uthisha uyozushanyele ngayo phansi. Wathi uprofessor mawuhlupha kanje uyomila intshebe uzushanyele ngayo phansi. So ngesikhathi sokuthola ke lokwesibili ke soko vele kwabuya ukuthi hayi man ngikuthola lokho vele mina vele ke ngiyoba nje sengithola nje lokho nje unyaka usuyophela vele unyaka vele ekubeni kade vele into ngesikhathi into kade iqala unyaka ngoba ngangithola ibhasari esikoleni. So then lapho bangingabele ekhaya ukuthi into abanye umntwana omncane bami bathi anga ibhasari
ngoba inkinga intena ilento leyo mali yokhokhoba leyo mali leyo yabo ibhasara ndiye ngakukhokheli lona cha no phela phela mina ngathi ngingakazi lutho vela ngithi kanti nabo fika abantu vele babe incwadi ngazo babe ngebahle encwadini impendulo kathisha babe ngenani lento lena mina ngize ngithola lento lena mina maphakathi nonyaka kuthi haya ibhasari yona ezongenzela yonke into nawo lapho ke sengizwe lapho kuthiwa kuzokwenza isikhumbuzo sikama yeah isikhumbuzo sikama lapho ke kusho lokho nje kune family meeting lapho nawo lapho sengithola lokho kanti lokho nje ngithola nje lokho vele mina sengiqalile vele ukungena vele kubona lo mkhakha lo wezidakamizwa mhlawumbe lapho into awusayenza kwakuyini mhlawumbe mangabe kumbukeli nje ekhaya ngalesikhathi leso ngangisa kukhona lokho okuthiwa ingidi ngathi okay akekho umuntu ongaqala with the heavy stuff like that mhlawumbe waqala sifuna mina ngifuna uqala lapha nezintweni ezincane njengogwayi ngoba khona ingane ebhema ugwayi njengamanje ugwayi iluzi ngayiqala ngifunda standard 3 uyibona kubani uyifunda kanjani okay umuntu umalume wejolo ngithuma ugwayi yeah so mengithuma ugwayi uzongithuma vele ugwayi ngemali ezoba extra mhlawumbe ngo5 rand yeah 5 rand lo ase ngizothenga ngama chips yeah mase lapho mina ngiphinde ngi-add wami ugwayi oh hey lo wami ugwayi lo ngizoqale ngizothenga mase lapho ngiqale ngingene ehlathini yeah ngubhema ngikhwehlelise kodwa ngikhona ngiqhubekele mina ngoba ngifuna ukukhipha ngamakhala phela lento ehlezi ngibone nje umalume futhi ukubhema phambi kwengane nganixolisa unqamule futhi ukubhema phambi kwengane ngamanye amazwi ku-wrong yebo ngisho kanjalo phela yabo mina ngidonsa ugwayi lapho ngikhwehlelise lapho ngosi lapho ngifuna ukwenza lento yenziwe umalume ukuthi uphume ngamakhala yeah ngaze ngagcina lapho sengisimanga ngivukiseni lapho ngize ukubuhlungu ikhanda lapho hey yabo ngize ukubuhlungu ikhanda lapho engathi ngathola le nto leyana hey yabo hayi lapho kwabongena kwami into kona kugwayi ake lapho ngoba imali yamakhera esikoleni yeah mina izohlukanisa yona ngoba esikoleni ngisase primary yeah nganginezulu u10 rand u10 rand lo wona ugwayi ngasikhathi sena awusa 150 yeah ngiyakhumbula buya ngisho 70 cent ngithenga amaluzi amabili yokuqala ngiqala ngibheme ngingayiqedi ngihambe nawo ngiye esikoleni before ngene esikoleni ngiphinde futhi ngingene ehlathini futhi ngoba phela ngesiphela uyanuka ngithi yeah ngingene ehlathini futhi ngikuqedelele hey mase lapho ngisuka lapho ngingene eklasini lapho ngingene esikoleni ke mase lapho siyafunda lapho ngebreak ngiyaphuma lapho mina futhi ngiyocasha hey ugraduate nini ikhula nini lento yakho le idlebeleka nini okay ukudlebeleka kwayo ke yadlebeleka ngoba yasuka kona ugwayi lo yakuphi ensangweni yeah ensangweni yona insangu ngathi ngingayifundi lokho nje insangu ngiyisonde insangu hey kodwa ngayiqala ngani ngokudla amakhekhe la okuthiwa ama-space muffin yeah angayizwa ukuthi hayi insangu ayinaloso nje insangu njena ayibambani iyabambana esengafuthi ona ayinasimanga lesabasishoyo yeah kana lento lemina ngitshela nemqondweni hayi into esho abantu mina ngikholela into esho mina ngaphakathi hayi ukuthi ngize ngomuntu asumuntu hayi asumuntu izwa lana mase lapho nami ngenza into esuke mina ngaphakathi yeah lontuzeke lapho ngayiqala ngayibhema insangu kanjalo ayinza ngayibonisa ngathi ayizwakali kahle
kanti igenge le engangesikima nayo yeah abanye kukhona babebhema ingidi yeah ingidi le wisanayo yeah hayi lapho ke nami bathuka the first day ngithi mina cela anengishayisi cela isekeni hayi akusho ukushaya isekeni yini isekeni angisona ngifika ushaya i-top one yeah uyayivula ngithi uzofika uphake yeah bese lapho kuzana lapho ushaya i-top thiwe i-top le phezulu yeah mase lapho ushaya mase ungibambe ngesekeni yeah mase lapho ngishaya i-kiss ngishaya isekeni lo wesithathu yena uzoshaya i-kiss yena mase lapho anjani lapho ayadola lapho madola uyayicisha nje ngoba usementshisa kuba seyigovuza nje yini sicothe noma ulimi lakhona alisebenza ngoba ulimi lisebenza kuyona ingithi ngqololo yeah ade lapho waye ngaqhubeka kanjalo nozoyidakamizwa njoba ngaze ngangena kulesi ke yebo ungena ukuphi usesemakhaya wafika la eThekwini vele ulethwa ingedi ugwayi ngale emakhaya bekade kuugwayi yeah ngasusa ngale emakhaya kathi ngoba ngasimahla amaningi ongcona ngizohlala ngala wena wafika la ukuhlala emgaqweni ufikiswa ingedi hayi ngifikiswe ungayi emgaqweni ubusuyithola futhi nakhona ngize nje ngithizana angilethwa ngayiwo emgaqweni ngilethwe yini isimo sokulinyazwa ngabantu okay sifuna ukuzwa leyo ke ukuthi kufika kanjani manje eqaleni nintshontshe ke manje qaleka lento ethi u-arrest okay angithi ngida ayinawo arrest asisho kubantu ukuthi ngangisengiphumile kuyona yeah na umbuzo wami ke iwungu usuyithola phi la uqalele khona angithi phela igenge le engiphilena yeah sebe upgrade ile se upgrade sonke kanjalo okay senibhema manje iwungake iniqala nini ukunijutha ke manje ukunithuma ke manje ayikho taste ke unga ayikho taste ewungeni muthi uya taste manje ngiangasabe nje uzofika mhlawumbe ungena kwami kwayo nje ngiqale nqa idam lenzambu yayifakwe phakathi then lapho ngiqala ngilokho mina ngizamula kanti sekufunakala ngithole yona ke manje naye futhi then lapho lo oyekade shukile kile ngamtshela awuphinde wena ushuka kamnandi awuphinde ushuke ngale yandlela ade ushuke ngayo yeah kwabe sekuqhubeka nayo ke uhambo lolimo ayikho lethu ukuyitest usuku ungena usungena lapho manje ufaka umlomeni wakho nje wadonsa nje iyona awuthi nje iyithatha kanti futhi inesikhwele iyabulalisa inesikhwele ngifuna ukwazi ukuthi mina uqala kanjani uma isinithuma isiyontshontshisa phela masikuthuma phela isiyontshontshisa phela ingobani lapho usuke usudinga yeah ngifuna uhlale lapha ehambe yontshontshisa khona nafena banjwa umphakathi zonke lezo zinto okay isithuma nje isitshontsisa nje sahamba sayongena emzini womuntu niqala lapha around or niqala ngaphandle ukuthi ayi siyonke singatshonke la hlala khona amadoda I know akwenzeki kanjalo yeah uqala ekhaya qala eyintweni zakho hey mase lapho uzugcina usungena kuphi endlini enkulu usukwazi ukudayisa into i-break evuliwe uyodayisela umuntu ayithenge ukuze ukwazi ukuthi ni ubheme mekuthi abantu abayifuna abantu uzohamba uye kumeshant uyothengisela yena noma ngabe yini le usuku uyiphethe ngalesikhathi leso umeshant abanye bayathatha abanye abafuna ukuthatha abanye bathi haya uyoza nemali uyoza nemali no angisizo sengiyasho phethe omunye uzothi woza nemali hayi break uzomdayisela phela yena ngithi yeah asine na asiprepare kayo ngeke bethu
angangizwe ngithathe mase lapho uyamncenga lapho ukuze lapho kwenzeke lento le engiyifunayo ngizoncenga mina ukuthi uyithathe lento lena ukuthi uyithathe ithamla lengifika nayo ukuthi uyithathe mase lapho musithathele mase lapho ngiyathenga mina nje manje usuntshontsha la ekhaya uyaphuma ke manje uphumela komakhelwane njengoba sengiphumela komakhelwane ngoba angisangeni endlini enkulu sebekuvalele manje isemini nje kukhiya amabhedla kathi lapho sekufaka ngisho amabhedla kathi lapho mina sengigcina ngale kwale bhedla kathi usuphakelwa njengenja kuvezwa ngaphansi kwebhedla kathi usuyanikezwa kanjena awusakwazi ukungena endlini enkulu ngoba ngisho isipuni awuhleki isipuni uyosidayisa mengekho umuntu osithengayo usihlanganisa ney'nsimbi uhamba udayisa kulama kuyinsimbi ukhanda ikhilo usuntshontshe emphakathini ke manje mileni lapho ke njengoba phela uzuphuma uzuya emphakathini phela ngingasekhaya vela ngithi awusakwazi ukungena ngesendlini awusakwazi ukuthola lutho usuyaqala ke lapho ke usuphumela ngaphandle ke lapho ke libanjwa nini kanjani okay la sibanjwa khona ke kwakusuku lesithathu mangefika usuku lesi4 sesiqalile ngiqalile ukuphumela ngaphandle la kulaba esesibajina ngoba sasibathathu oyedwa wesejwayele vele ukushawa wesejwayele kwesikhathi abanjwa kwesikhathi angabanjwa noyedwa wengakaze aze abanjwe nhlobo wena mina ngiyaqala ngqa mina uzontshontsha ngaphandle ilapho khona sibanjwe nje singaphakathi endlini ebusuku isemini yabo umuntu uthuro lo uvuliwe amawindi isicapha sivuliwe isicapha umuntu okhona kunendlela edlula kanje ngakona lo thuro lo umuntu okhona ngesikhathi siqhamuka nje thina ngaphezulu sisahla sisi kanje umunye usisi uyehlela khona uphuma endlini siyambona uyaphuma ujikela ngemva kwendlu uphethe ubasket kusho uyoneka iwashe nje thina senje lapho thina singene sibe babili ngaphakathi endlini oyedwa ame enze ngathi uyadlula ayidlulise alokhana up and down nje lana thina singaphakathi thina kanje wasingela ngaphakathi kwakhona umakhelwane abasibonile lo la emva kwendlu akaboni hlobo lo emva kwendlu ngesikhathi sisabhizini lapha mina ngifuqa ngangiphethe i-laptop ngangiphethe i-laptop ne-charger yayo ne-laptop ne-phone ngiphethe nefoni khona ama-blackberry ama-bold lawo sivinjwa njena vele sivinjwa ngesikhathi siphuma nje siqhamukele equlweni manje ngesikwazi ukubaleka sizingala ubaleka sibuyele emuva sizodlula phambi komnyango walendlu lesiyophuma ayikho enye indlela kubiyelwe ngeblocks lo muzi lo uvinjwe wona imizi ubiyelwe ngeblocks ngala omunye ubiyelwe ngeblocks ngala omunye ucinge ngala na futhi yodwa indlela yokuphuma indlela yokuphuma ile singene kuyona ibona ukuthi ababiyelile bona ngala na bona funa manje bona babiyele la efront yabo phela indlela yokuphuma iyona ke lena ila savinjwa khona lo akasekho lo omenigadele u-accuse akasekho lo menigadele u-accuse usebalekile u-accuse hayi vele umuntu uma egadile usuyegadele ukuthi eyibalekelena usho ukuthi ungangena uyobizana nabantu sekushubile hayi yini wasiqhasa kodwa ngoba phela kwakufuna phela yena enze njengenjwayelo ngoba mina ngiyaqala mina sokuba ngeze kugade mina kakufuna nami ngingene phakathi nami kwakufuna ashaye iflag lapho ukuthi hayi ijampile ukuze sikwazi uma usanjani lapho kodwa ngeke usiphela phela sifuna ukubhema phela ngithi ngesishiye lento yena ngoba ngasebona ngesikhathi sicabanga ukubaleka sibuyele emuva siyiphese into lezi siqonde kubona abantu lapho manje sesizama ukuthi sibaleke sithi kanjena hayi mina ngazama ukutshela
ngakwazi ukudlula wasinomzimba omncane yeah hayi angithi bonke labantu laba abantu engadlula kubona yeah babe ngebaze bangithole kodwa kwayiqhamukela umuntu oyiphumela endlini waye fresh umuntu lapho sengihambile mina ngitshela bayahupha labantu laba ngibashare la abantu yeah mina ngijengalapha umuntu phakathi kaSmith no West ngijengalapho mina ngishuba uvela kwaphuma indoda emsulu fresh lapho uqhumela endlini lapho kuthiwe vala lapho hey lapho yabona into angithatha ngayo angishaya ngonyawo wangithatha induku yangibeka phansi hey waphuma endlini nje emjondolo waphuma nje uphuma akayishaya nje wayijijela iyangena phakathi yabo nje asingiyagijima ngithi angazi ukuthi agaxela kanjani einyaweni iyona eyangibeka phansi nayo ilaptop nefoni ama-charger vele ayesesele vele endleleni vele wona kodwa lokho nje ngithi lokho angifana kuloko yabo nje ngiwaphansi nje ngisekubambile kodwa ifoni yona-ke yathi ukusuka esandleni yona yeah manje ngizama ukuvuka ngizama ukukhava yona abantu phela nabo phela ngesikhathi ngiwa vele bayasondela yeah ngikhathi ngiphansi vele bayasiqhubeka bayasondela futhi ngizama ukuvuka ngivuka vele sebela vele na hayi lapho ke into eyenzeka lapho i-video call into esigazi bese kuyahleka ngapha ngoba phela kuyahleka namafuyo hey bo hayi ngangiqala ukushaba nje hayi angiqala lapho kuthiwa lapho haya akwenziwa lutho wena uyayibona ukuthi uphelile hayibo umunye lapho induku umunye imvubu oyibona imvubu idabuka imvubu hey yabo sibona imvubu uyibona ikhaya phambili idabuka ihlukane kanje hey mhlawumbe ngiphiso ngasho sembudona ukuhlukana nje isanje na hey ikhala kuwena lapho lapho sahamba lapho sawuhlaliswa phansi lapho sawuhlanga kobuyo nami ngobuyele back emuva lapho la usuka khona ngishuba angazi vele lo munye vele naye uhlalise phansi khona lapha uyashawa nami ngayiswa khona ke lapho sawuhlaliswa phansi lapho isashawa ke lapho ayikushawa lapha ayisashawa lapha yana hey sashawa lapha ushawa uthelona ngamanzi lapho ukuze imvubu namatheni imvubu induku lapho umunye lapho uqhamuka neplango iplango lapho awazi noma linespeed kodwa nje uzindlela elishaya ngayo lapho lishaya lapho usixho lapho kodwa ugcina ungasayizwa kwayona induku ugcina ungasezwa lapho usuyashawa nje usasho awe ususha usuzithulele nje na awusakuzwa ubuhlungu hey hayi uthi uyabona nje uyaquleka uyavuka bala sekuqhubeka lento leyo akushaya usuqulekile abanandaba phela abantu shawo lapho kodwa yabona la angazi noma amaphoyisa ayedlula noma khona wafonelile yini ngoba nje iyathi iqhamuka nje iyathi iveni nje ima nje iveni esavula icapha amaphoyisa umina ngagijima qala lapho ngayozama ukuvula lapho manje ngizama ukuvula lapho angazi ngingene kuyona iveni lena ngivula lana mina kade ngaqale ngavula izinsimbi lezi ezilokhaya eziba u2 ezincane lo accuse akasaba ngisho ukusukuma yena ke mina lapho ngiyeza ukuthi umlenze uvuma umlenze kahle ukuhlala naona kahle kodwa ke sengibekezele ukuthi ngoba nayimoto yamaphoyisa thiwa uthandazela iveni mawushaya ukuthi ngathi ngaqhamuka yamaphoyisa asebe nje ngesikhathi isifike nje iveni ngesikhathi ngizama ukuvula mina hayi bala abantu lapho amaphoyisa azama ukukhulula amaphoyisa azama ukuvula mesayavula amaphoyisa lapho kulo ukuthi uphakathi lapho hey lona uzama ukuyikhutha ngoba nje uphuke umlenze yomibili yena ayisingene phakathi lapho mina angisanandaba naye ngoba naye for sure naye asanandaba naye nami ukuthi indlela esilimele ngayo umuntu wayeselolu ukusurvive then lapho into zeke mase lapho ke lapho amaphoyisa ngikhathi ebuyela ngaphakathi emotweni yeah umphakathi lapho into uyibambeke iveni ke lapho sibe sifuna inyama yethu
bafuna inyama yethu nje manje lapho ngisibambe isicapha lapho kanti vele isicapha vele njengoba ngisibambe isicapha vele ngeke sikwazi ukuvula ngasivele bakhile vele nabo ngaphandle vele amaphosisi bakhe ngoza lena bayinyaka ziveni lapho hayaso amaphoyisa ahambe nathi amaphoyisa siswe esibhedlela misiswe esibhedlela kanti intuzana baba khona la singene khona uze khona la esibhedlela uzokwenzani akusangazi ngazange uswezowenzani yeke kodwa ulitholile ucingo kodwa ukuthi hayi kwenzeke kanje yeah sekukhona isehlakalo isigameko sesenzakele emzini wakhe yeah kanti uzosibona lapho kupho hey simuze sikhuluma nefoni lapho athi ngiyazibona lezi zinja lezi zidlana hey athi hayi kodwa mebephuma nje sisazodila nabo hey sizodila nabo ngiyabona lo khona igama engilikhumbulayo impela engingasazela ngikhohlwa hey umuntu owakhala ngokuthi wanjojele kwaqale kwadliwa ukudla kwakhe egqekezele ebusukele ngesikhathi shawo lapho mina ngiqala ngizojoja lapho uzokhala ngokuthi nje kwaqale kwadliwa lebhodweni kwadliwa inyama yonke esebhodweni ayiphekile ukhara yophekile yadliwa yona yodwa inyama lapho kwazovulwa ngisho ifridge kwadliwa lapho kosa no sengiyasho phela hey mevuke ekseni lapho zonke izinto zakhe zitshontshiwe lapho into eningi endini zazitshontshiwe lapho lo muntu nje ongasoze ile lezwi lele engasoze ngalikhohlwa lapho wena umuntu enibelesela lo hayi yena wenza dodi lo muntu yena wenza dodi ngoba uyena wesefuna asiphekele ngisho wesiphekele ngisho plastic lapho hey ufuna usithela ngawo kanti leyo kanti uzoqhamuka iveni vele uplastic vele usuyaqala ukuhlangana ukuba iparish lapho unenhliziyo empilo umuntu ngase weskipa wabona iskipa ushawe la hey sidabuke iskipa lo shawe khona hey yabona ngisabona isithamiso lesewonke sifuna ukhuthale asikufuna uma uyivile ngekulunge kusona ungafa ekseni ivila lifekseni ufekseni nje lapha ufuna ukukhutha ufuna uma uyinsizwa ube insizwa ekhuthele uma umuntu wesifazane ube umuntu wesifazane okhuthele ngoba ni sona mise sifunakala egazini asinandaba ukuthi unemali noma unayo ni bese sifunakala egazini nje yiko ukuthi abanye bagwaza ngisho bebabulala ukuthi umbulalela ifoni inkinga phela umuzokoloza uthola ukuthi lapho umuntu lapho ufuna mase umuntu ayifethu ifoni nemali ngoba angithi omunye usuke khipha ummesa ngithi mase omunye lapho ke angidiza lapho ngisebenzele lezi angene ifoni phela ngikubamba inkuthu uhamba wedwa uhamba nebuba u2 ngoba lo yedwa uyakujema ngithi kusabisa ngommesa kodwa hayi ufike futhi ukusabisile wenza unganyakazi noma ungalwe ngoba umulwa uzobe sekugwaza nalo munye uzobe sikhipha kummese naye ekugwaze naye yabo ingawe ufuna usumethe lapho uhlisa umoya uyeke ifoni leyo ihambe nemali nayo mawusikhona iyathola uyiphethe nayo uyeke ihambe okunokuba uluze ini impilo yakho kodwa ke lapho thina lapho nathi lapho futhi sisuke sinjani lapho suke sithatha ini ama chance lapho ngoba ni sisuke singakwazi ukuthi uphethe ini mhlawumbe phethe isibhamu noma unjani awukazi uzohlelwa isimo esinjengaleso ukuthi nezinembamba umuntu uphethe isibhamu ziyenzeka izimo ezikanjalo umbamba umuntu lapho nimkhuzuze lapho umqedwe lapho nisuke lapho nihambe lapho ngikhathi nisuke nihamba lapho amanasi onyaweni ngikhathi senibhekelena lapho
ukuthi angazi noma nginenhlanhla noma abakakithi basangibhekile noma ngikhona khona la emgaqweni. Yeah. Yabona ngisaba nje abantu engihambe nabo sebe mhlawumbe 4 or 5. Hey. Angimane ngisinje 5. Ya ngoba abawu2 sebashona abawu2. Hey. Beshonela khona la emsebenzini. Emsebenzini wethu. Hey. Mase ngikusi le oyedwa ukhubazekile sewahamba nge-wheelchair. Usaba u2 na. Bamdubla ngemuva. Mase usaba u2 balimala kodwa ke ungangilethela nela la sizomnika interview. Yebo ngingakwazi. Okay, by Monday or Tuesday. Ukuthi abantu manje bayangilwisa yabona bafike bethi bafuna umuntu for part 2 uthothi umuntu akasatholakali like nje uMashobane. Yeah, but ke wafike wayichaza la ukuthi umuntu osiza abantu abahlala emgaqweni like kuzothiwa kunabantu abalimele lapha nangazi balimale kanjani so uhambise bona abantu esibhedlela. Yeah, loyo ulimalele ini amacala abo accused bethu. Hey. Ngoba angisi wena ngiyalinganisa. Yeah. Uyadayisa. Yeah. Thina siyabhema thina. Yeah. Sithenga isikefu sithola kubani wena. Yeah. So lapho la udayisela khona udayisela kuphi la sibhemela khona vele. Yeah. Lapho ngekusabonakala mesihlezwe lapha ngoba phela siyafana sonke. Yeah. Ngoba udayisa ungadayisa sifana sonke. Umehluko nje musubukisisa kahle ukuthi haya ngeke. Lo akabhemi lona. Yeah. Kodwa bakhona abanye bethu ungazibaphikela ukuthi usibaphi. Yeah, nanawe nje uclean izandla zakho ziclean. Abanye abanezandla zimnyama angazidalwa yini lonto le. No, angisiphela abona kukhona lento le engifuna abanye abantu bayazi abantu. Yeah. Le abantu behlezi beqamba amanga Bethi uguphi phela. Bese ayiswani namanzi ayikho leyo nto leyo. Iphuthe elikhulu kabi lelo. Hey. Angithi yabona lento le ifuna uqala ugeze kuqala. Yeah. Uvuke ekseni nje ugeze uqhubhe. Angazi nje mina nginethawula nginensipho nginecolgate. Hey. Izinto lezo engizithenga. Ongahlukani nazo. Izinto engizithengayo. Angazi nje most nje yethu nje siyazithenga kodwa bakhona abangasebenza. Mina nkethi mina umuntu akaza kubona ukuthi uyabhema. Ngeke akaza kubona. Angicabanga futhi ukuthi uyayijova. Hayi no angijova. Yeah, uyabonakala. Umuntu ojova ubonakala ngemthambo eminyama. Yeah, ngisiphela yeah, umfica omunye siqumbile kanje. Yeah. So yini siphelile lesikhathi yini ongafisa abantu bakusize ngayo kulo 2 minutes? Engingafisa ukuthi abantu bangisize ngayo bengakujabulela ukubuyela emuva ekhaya. Kodwa angazi ukuthi kungenzeka kanjani lokho. Ngoma Jona na into inkinga efika ishaya abantu laba abasuke befuna ukusiza. Manje ngoba umuntu ufuna ukusizwa ngayo. Ngoba nginga noyekhaya futhi nakhona futhi. Ngoba manje ugogo semdala ugogo. Yeah. Angisebenzi. Yeah. Ucela yabona so impilo esengiphile la. Yeah. Manje mangiye ekhaya futhi. Yabo ngiyazibuza ngiyaziphendula ukuthi ngizosurvive kanjani ekhaya. And futhi lapho njengoba nje ngisababa njengoba nje uma ngibuyele ekhaya ngizobe sesiwabe nje sinogogo umakama. Ngizomhlupha ngomcela icolgate insipho intuzana yini ukuphanda kuzoba nzima ukuphanda. Ngiphinde futhi ngibuyele setting langa lana futhi ukuqhubeka ngihlale ngalana futhi. Yabo manje kunezimo ezibanzima ekubona yabona izimo isimo lesinye sinzima kakhulu empilweni. Hey. Yabona lapha nje basilapha emgaqweni nje. Akuve ukubona bonke abantu abasithandayo. And futhi lapho lento lena uzubona ukuthi phela isidakamizwa siyingozi kanjani. Ngingabamba umuntu inkunzi la namhlanje. Yeah. Kusasa ngiphinde ngizohamba lana
ngimhlase ngicela abantu ukucela bangisize bangiphe mhlawumbe 2 rand noma 5 rand ngifuna ukuthi into engizoyidla uphinde sothapha uzodlula lo muntu lona mina ngisamboni mina hey ngoba umenzo yakhohlwa kusho isizulu esihle then lapho ngize ngicele kwayinaye futhi lapho sothapha uzongibona lapho amanazi azithulele lapho uzoma mhlawumbe ashonele aphinde abuye mhlawumbe ngesinye isikhathi mhlawumbe after an hour mhlawumbe or 2 hours aphinde abuye adlule senjena mina lapho mina ngimboni lo muntu lo engimenze into embi ngize nginakise ubani u-accuse engizobe ngihamba naye ngasikhathi leso mhlawumbe yade khona izolo athi indoda awuyibona usakhumbula umuntu lo esimbambe nefoni esidayise ngemali engaka izolo usamkhumbula ngithi mina akwazi umbone mhlanje ngithi mina hayi ngeke ngazi ngimbone athi hayi bu uzamcela nje ngase sinzama ukuthiphisa lapho ngabona ukuthi ngeke akusekho lula ngoba usuqala ukukhuluma naye mase lapho ngubuyisa umqondo uthi ish lo muntu amchazayo indlela engibuke ngayo ungibuke kabuhlungu indlela engibuke kabuhlungu ngakhona hey kodwa lapho emqondweni lapho kodwa ke ngesikhathi mina ngase sikhathi leso ngicela mina bekade nje yonke into right hey usubuya umqondo ngoba ukuthi sengikhunduziswa u-accuse futhi kuyingozi wena nomuntu angavela siwagwaza ukuthi umcela imali ungazi ukugwazelana nje uyakubona nawusambona hayi kezwakala bafonela abedlodle nophapha ekhanda kamenzi daba kawulalele lo muntu omemeza ngathi yakhala yalila uthi igula lika Jamal lichithekile naba kaMbhudu Bomvu umkhuhlane ongibambe phansi bafona ingixolele kulokho ngihlenhleza isizini yashintsha lapha emkhuhlane yahlupha nengixolele kakhulu nje bafowethu ngiyacela abangaka subscribe uma usubukezwe wafika la subscribe mfowethu ucindezela ibell ukucindezela wakhe ibell yokubeka emathubeni ukuthi makhona isiqephu esisposayo bese ikenqeza ucingweni lakho siyacela nani bejoin membership uma umfowethu umfuna aphinda abuye for part 2 siyacela udrope ngaphansi kwi-comment box manginanemibuzo onayo uyibeke ukuze sizokwazi ukuthi if nimfuna ngizomthungatha mina ngiyobe sengifike ngimnika naleyo mbuzo bafowethu umfowethu lona lokungifuna yena uzobuya for part 2 usahambise abanye babafowethu esibhedlela njengoba asho-ke ukuthi yena unekhe yena obhekelela nje abantu abaningi abahlala emgaqweni uzobuya bafowethu ngicela ningibekezelele and mayebuya ngicabanga ukuthi uzobuya sesiyitholile ikhamera ezokwazi ukuthi akusezukushiwo manje ukuthi awusikhathi siphelile ngathi ngokugcina namhlanje ngisho leyo nto or Monday kuzoba usuku lokugcina ngithi isikhathi siphelile siphethe into manje ke nespace esingakuswala sesiyofika eGoli but futhi ngeke ngiwashaya episode ango 2 hours akekho umuntu ongahlala 2 hours endlini libele ukubuka uzozenza nini into zakhe at least mhlawumbe ngizokwenza 1 hour 30 minutes but siyabonga abafowethu support nje ukuba nathi sonke lesikhathi abadela okunini nathi umsebenzi omuhle uqhubeka mina nguprofessor Sengcenga